Sifike uqala noNgizwe, wafika kumina wathi ngisebenze. Uma ungisebenza ngiyahamba, ngifuna ukuya eGoli. Ufike kimi as a client. Mayifika as a client, I'm not allowed to ask a client mina uthi uye eGoli uyowenzani. Oh, okay, yes. Uthi kimi ngifuna ukuyaphi? EGoli. And mangiye eGoli angifuni ukuphazanyiswa amaphoyisa, angifuni ukuboshwa, ngisebenze. Ungitshela prior, 2 days prior, and then ngakwenza lokho, wahamba futhi wayeGoli. Sizobona, sizokhumbula epost ama video ngiyabaleka, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, but sengize ngabuya angiboshwanga. Yayizwa leyo nto? Of which point number 1 siqedile. Umuthi unjani? Usebenzile. Abantu abakumakanga lokho, angithi, but mabe comment abazothi bona hayi, inhlanhla yakhe, idlozi lakhe. Umuntu okholelwe esintwini ubonile ukuthi cha, ikhubane lisebenzile. Kunensizwa yaze yakhipha ivideo eyayinaye, yathi angazi lo muntu uphunyuke kanjani, kodwa bephuma ephunyuka. Number 2, asibuye endabeni yanamhlanje. Endabeni yanamhlanje, I'm the one, yimina nyanga yakhe engithe kuye, "Ndoda, you are a South African, umhlali wase South Africa. Njengoba umhlali wase South Africa, kuyokusiza ngani ukuphila njengenkabi? Inkabi uzwe wazi ukuthi iphila ngokuthi igqume, ihlalise ebhodweni, idla umuthi, umuthi wokuthi izitha zingayitholi, umuthi wokuthi amaphoyisa angayitholi. Umuntu oyinkabi ngempela obulalayo akayi-enjoy imali yakhe because Kwayimpilo, akayi-enjoy. Impilo akayi-enjoy because isikhathi esiningi uhlale baleka, uyacasha." Ngathi, "Ngizwe, kuyokusiza ngani ukuhlala njalo udla umuthi in? Ake wenze into eyi-one, iba indoda manje, into engifuna uyenze." Wathi, "Kanjani, mkhulu?" Ngathi, "Kunento engiyeke ngisho mina ethi sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa." Yayizwa leyo nto? Njengamanje sukuma, asiye kubona. And ama results engiwa expectayo namhlanje ukuthi boshwa. Mawuyiboshwa, kunezinto uNkulunkulu akudlulisa kuzona ezinzima ukuze empumelelweni. Kunabantu namhlanje abahleka ukuthi uboshiwe impela uNgizwe. UNgizwe was expecting that. Buza mina, I was there. Yimina engimthathile, ngathi mina ngiyokuhand over emaphoyiseni. Yimi. Lalela, funny, amaphoyisa ambophile. Uzoba shocked, bebehlala bemdlula every day, baphethe i-warrant of arrest. Abamboni la? Abamboni. Babehlala bemdlula uNgizwe, bebehlala bemdlula nje, bemdlula la, bemdlula, abamboni up until uNgizwe, I went there, yimina ummeli kaNgizwe, iadvocate. Samhambisa, safika, "Nangu Ngizwe, sicela ukuthi makunecala elikhona mthatheni." Then lalela kumuthi futhi ungenaphi. Kufanele abantu ba understand into eyi-one. Uma ngithi mina ngiyoyinikela emaphoyiseni umuthi, there is no way ukuthi ungabhithi icomputer. Uma icala selifakiwe, lifakiwe. Ngeke umuthi ufike uzoyidelete. Ufike Udelete ecomputerni. That's a magic, imagic, isalamusi kuphela lelo. Engenzeka. Kunomehluko phakathi kwesalamusi nomuthi. Sikhuluma ngomuthi. Lalela ke, ikhubalo lidlala kuphi? Ikhubalo ngithi lidlala makuthiwa lo muntu, angithi uyakhumbula ukuthi akakagwetshwa? Akakagwetshwa. Uma engakagwetshwa, kufanele ahambe inkantolo, ahambe lithethe liqulwe, then sesiyoqala ke nimsolo uKhehlelezi ukuthi iclient lakho lihlulwe kanjani icala laze lagwetshwa ukhona. Yilapho ke mina sengingena khona ukuthi hayi ndoda, mawuloku attenda nazi izinto, sebenzisa ukuthi usebenzise, yeah. Usebenzisa ukuthi, usebenzisa ukuthi sibone ukuthi uyogcina ugwetshiwe yini. Bafike abantu bathetha ku social media, "Why uKhehlelezi, ubaba uMsholozi eboshiwe ukhona?" No, they need to understand one thing: ubaba uMsholozi was not my client. Bengingeke mina ngisuke ngiyogxamukela endabeni zakaZuma, ngigijime ngiyongena ngithi mina akenze ukuthi. No, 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 he was not my client, even though besimrespecta, namanje futhi ngisamrespecta. But if waye client yami, maybe ngiyithole that opportunity, maybe I would have done something. But nakho kunento eyi-one, mfowethu, lento ngizoyifanisa nokufa. Noma ungahamba lobulobu uyolashwa eCuba, esibhedlela esibizayo kakhulu kuna, but kunento ebekiwe: uma ilanga lokufa selifikile, lifikile. Lifikile. Angeke uzokushintshe lokho. Even kodokotela Ngisho omkhulu. Omkhulu, mfethu, ngisho ungaphatha medical aid enjani, esibhedlela esibiza kanjani, but ukufa mase kufikile, kunjani? Kufikile. Umuthi yinto oyisebenzisa ehambisana nesidalwa sakhe, ikulekelele ezintweni zakho. Uqala uyikhulumise before. Ungizwe la khona wazi kahle ukuthi mina I'm proud of uKhehlelezi because mina ngiyinyanga eyi-1 eneqiniso ezokutshela. Futhi ngiyakutshela ukuthi yabona lesifo ozofuna ngikulaphe sona, lesi sifuna udokotela wesilungu. Lesi sifuna ukuthi ungizwe mina ngiyile nyanga eqala ihlale nawe phansi, ngithi lalela ke, la siyawina la. Yabo, ngathi ngimlaphe eGoli, ngathi uye eGoli even though ungafuna ungitshela ukuthi wathi mina wathi yo addressa i-media briefing. Ngathi ke uzoyenza lento yakho ubuye. Wathi ngeke ngiboshwe. Ngathi ngeke uboshwe, uzohamba ubuye futhi ngizoyenza sure. So le yimina ngihlale naye phansi. I remember ngiqala ukumncenga mina Friday, ngizwe mfowethu, ngiyakucela, asambe manje mfethu. Hamba uyinikele. Hamba uyinikele emaphoyiseni because wathi, "Makhosi, kuyafana labantu laba abangibona bangihluphi." Ngathi no, uyophila kuze kube nini uphila lempilo yokuthi lokuhlela endlini, ubuka i-TV, ubona izinto never. You are a South African, unamalungelo, unama rights. If ever fanele ubhekane nengalo yomthetho, bhekana nayo. So njengamanje ake sambe mfowethu, ngiyakucela, Monday zinikele, iba indoda. Ngithi uthi wena zikhale, azikhale ke, siya khona ke manje, siye khona. Wathi okay, ima ngiqale ngidlule emthini. Ngathi ha eh. Ima kancane. Kukhona izinto ofanele uyidlela umuthi. Kukhona izinto ongafuni uyidlela umuthi. Ezinye izinto zifuna ukuthi unike ummeli indawo yakhe, ummeli adlale indawo yakhe, but manje zinikele emaphoyiseni and then he did that. Kunjalo.